Select Africa TV updates sawubona mbukeli ngiyabingelela futhi ngiyokwamukela igama lami ngenkosi nenhlahla inkundla zokuxhumana ziyamazama emva kokuthi ke indodana esiqoqo mama esaseThekwini uAndile Mpisane ethembise umshado intombi yakhe uThina wayeka umama wezingane zakhe esimbili uSithelo ongo DJ. Abantu abaningi bathusile impela le ndaba ezinkundleni zokuxhumana, abanye bayababaza, abanye bathi impela amadoda wanaliqiniso, abanye bagxeka kwashoni ongumama wakhe uAndile, kanti ke futhi abanye bebabaza nesude begqoke uyena uAndile bukeke inkulu naye, kanti ke abayishashothayo baze bayasho ukuthi ibiyinani lika 43,000. Zibukele amazubela. Kanti ke futhi ke beziushaya kumculi wokholo uThina Zungu wodomo lwesitezi. uThina nesithando sakhe seminyaka uzama mtshali ubeletheke umama uphinda futhi ke wamkhehla emzini wabo oyistezi lapha ya eNanda. Sebahalalisela ke futhi sibafisela okuhle konke. Nanka amazwibela. Kanti ke sikuphathela ngalo udaba lokuthi ke isizwe samezulu sikhale semuka nesicoco sika Miss Indoni othathwe uZibuyile Zibane kanye no Mr okubo Afrika ziqubu bonke abebemele isizwe samazulu. Kanti ke emva kokuphumelela kwabo siyithimba le Select Africa TV sibe sibabona bebhiyoza bejabula befundisana namasiko ezinye izizwe. Zibukele obekwenzeka.